Siyanibingelela nonke egameni lenkosi kuwumgqibelo. Intshumayelo yethu namhlanje sizobe siyithulelwa umfowethu Siyabonga Gasa ozobe eshumayela esusela encwadini kaJohane chapter number 10 verse 10. Sinibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyafisa sibheke incwadi kaJohane chapter 10 uverse number 10. Ufunde kanje: Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakuchichima. Kuleli verse sithola uJesu ekhuluma ngesela. uJesu mekhuluma ngesela ukhuluma ngabefundisi abebekhona ngesikhathi uJesu efika, nabefundisi abebekhona uJesu engakafiki, abafike ngaphambi kwakhe. And uJesu mekhuluma ngabo labefundisi ubafanisa nesela, noma usebenzisa isingathekiso noma isithombe sesela ukubachaza. And labefundisi akhuluma ngabo abaholi bakwa-Israyeli, izazimthetho, abaFarisi nababhali, yibona labo uJesu ababiza ngamasela. And uJesu akaqali ukukhuluma ngesela kule chapter. Kuverse 1 uke wakhuluma ngesela la bechaza khona ukuthi ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphanga. La bechaza bona abaFarisi ukuthi bebengenayo i-authority yokuhola umhlambi kaNkulunkulu, noma bebe self-appointed, bebengamisiwe uNkulunkulu, bebengabona abelusi abavela kuNkulunkulu. Yingakho-ke abantu bakaNkulunkulu bagcine bedukiswa yibo ngoba bebengabafundisi mbumbulu noma bengabelusi mbumbulu. But uyaphinda alisebenzisa igama lesela uverse 8 kuyona le chapter, la echaza khona ukuthi bonke abafike ngaphambi kwakhe bangamasela nabaphanga. Nakhona sakhuluma ngabo abaFarisi ukuthi bebenganikiwe igunya lokuhola abantwana bakaNkulunkulu, noma bebenga-authoriziwe, bebengakwenzi ngomthetho ukuhola abantwana bakaNkulunkulu, bebengakunikiwe uNkulunkulu. And la sifunde khona uverse 10 usechaza noma uselisebenzisa okwesithathu leli gama ukuchaza ababhali nabaFarisi ukuthi bangamasela. And uJesu uzoqhubeka veze ukuthi mungakanani umonakalo abawenzile kubantwana bakaNkulunkulu, ingakanani i-damage nengozi abayilethile phezu komhlambi kaNkulunkulu. And uzosebenzisa amagama amathathu uJesu, usebenzisa amagama amathathu ukuveza ukuthi mungakanani umonakalo abawenzile phezu kwabantwana bakaNkulunkulu. Igama lokuqala uthi bayeba, uthi isela lizi kungengokweba. Igama lokuqala leli lokweba ilona igama lokuqala eliveza into abebeyenza kubantwana bakaNkulunkulu. Bebebeba noma bebebantshontsha, bebaphanga abantwana bakaNkulunkulu. Okusho ukuthi labantu bekuyizimvu zikaNkulunkulu, bekuwumhlambi kaNkulunkulu, bebengabhilongi kubaFarisi, bebengabhilongi kulabefundisi bamanga. Kodwa ngobuqili babo nangey'fundiso zamanga, nangey'fundiso eziyengayo, bakwazile ukubazuza abantu bakaNkulunkulu, babenza kwaba abantu babo. Ngenye indlela bathathile izimvu zikaNkulunkulu bazenza kwayizimvu zabo, zalalela bona, zalandela bona esikhundleni sokulandela uNkulunkulu. Lokhu bakwenze ngemfundiso yamanga, basusile abantu eqinisweni likaNkulunkulu, babenza bakholwa ngamanga, bakholwa amasiko obaba babo nezinye izinto ezingelona izwi likaNkulunkulu. Iyona ndlela uJesu ayichazayo methi bangamasela, nokuthi bebile noma bantshontshile, bantshontshe umhlambi kaNkulunkulu, bawenza umhlambi wabo. And uJesu akagcini lapho, uyaqhubeka echaza i-intensity ye-damage, nobukhulu be-damage abayenzile. Abagcinanga ngokweba kuphela, kodwa i-damage iya ngokuya enyukela. Enye into abayenzile enkulu kunokweba, uthi uJesu babulele baphinde babhubhise. Uthi isela alizi kungengakweba nokubulala nokubhubhisa. La magama awu-2, ukubulala nokubhubhisa, asho into efanayo. And labefundisi bamanga bababulela abantwana bakaNkulunkulu bababhubhisa, bayibulela izimvu zikaNkulunkulu baphinde bayibhubhisa. Lokhu-ke uJesu mekhuluma ngako kusho ukuthi izimvu zikaNkulunkulu abayifidanga iqiniso likaNkulunkulu. Izimvu zikaNkulunkulu abazondlanga iqiniso, abayinikanga ukudla okunomsoco, kepha baziphe ushevu
bayizacisile zaze zafa izimvu zikaNkulunkulu, bazipha ushevu bayibulala. Iyona nto ayichazayo la ukuthi bayibulele baphinde bayibhubhise. Lokhu bakwenze ngokufundisa amanga kubantwana bakwa-Israyeli, ngokufundisa amanga kubantwana bakaNkulunkulu. Amanga akiwona abulalayo. Iqiniso likaNkulunkulu eliletha ukuphila balifihlile kubantu, babafundisa amanga, babazuza ngamanga. Iyona nto ayichazayo-ke methi bababulele baphinde bababhubhise. And uJesu uma ekhuluma ngabo abaFarisi, kuMathewu chapter 23 uverse 13 usho la mazwi uthi, hhayi kunina babhali nabaFarisi bazenzisi, ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu, ngokuba ningeni nina nabangenayo anibavumeli ukungena. Ngamanye amazwi, ngamanga abo noma ngey'fundiso zamanga bavalela abantu bakaNkulunkulu ukungena ezulwini. Ngey'fundiso zabo zamanga bahambisa noma baholela abantu bakaNkulunkulu ekubhujisweni. Baholela abantu bakaNkulunkulu ekufeni ngokungalivezi iqiniso nokungalifundisi iqiniso. Amanga aletha ukufa, kodwa iqiniso kuphela likaNkulunkulu eliletha ukuphila. Ngamanye amazwi, labafundisi bamanga noma labafundisi mbumbulu babulela abantwana bakaNkulunkulu ngokungabafundisi iqiniso. Iyona damage abayenzile. Bantshontshile abantwana bakaNkulunkulu ngamanga, babulala babhubhisa abantwana bakaNkulunkulu ngamanga. Iyona nto uJesu afuna ukuyiveza. And uJesu ufuna ukuveza ukuthi yena uhluke kangakanani kulabefundisi mbumbulu. Yena uhluke kangakanani kulabelusi bamanga. And uJesu uzoveza ukuthi yena ungumelusi omuhle. Yena ungumelusi omuhle. And maqhubeka ukuthi isela aliyizi kungengakweba nokubulala nokubhubhisa bese thini? Bese ethi, kepha mina ngize ukuba babe nokuphila babe nawo ukuchichima. Uzoveza ukuthi yena akafani nabefundisi abafikile ngaphambi kwakhe abebengamasela nabaphangi. Yena ungumelusi ovela kuNkulunkulu, ungumelusi weqiniso, ungumelusi omuhle, ozonakekela izimvu, ozofida izimvu, ozoholela izimvu kulo lonke iqiniso, azaziphe nokuphila okuphakade. uJesu usho njalo uthi into ayizele yena, uzele ukuzopha izimvu ukuphila okuphakade. Uzele ukuzopha izimvu ukuphila okuphakade. And ukwenze kanjani lokho? Ukuthi eze ukuba sibe nokuphila, sibe nako ukuchichima, noma eze ukuba izimvu zibe nokuphila, zibe nako ukuchichima. uJesu akwenzile ukuthi aphile impilo engcwele, aphinde futhi afe esiphambanweni efela thina, ukuze uma sikholwa nguye sizuze ukuphila okuphakade. Ukwenze kanjalo lokho uze ukuthi sibe nokuphila okuphakade ngokudela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu, ngokunikela ukuphila kwakhe esiphambanweni, afe efela thina, ukuze uma sibeka ithemba lethu kuyena uJesu sisinde olakeni oluzayo. Iyona ndlela enze ngayo ukuthi sibe nokuphila, sibe nako ukuchichima. uJesu akafani nabo bonke abefundisi, even abakhona namanje, abafundisi bamanga, abafundisi abaholela abantu olakeni kaNkulunkulu, abaholela abantu ekubhujisweni. uJesu ungumelusi omuhle. Uma unikela ukuphila kwakho kuJesu, awukulahli ukuphila kwakho, kepha uyakusindisa. uJesu ungumelusi ovele kuNkulunkulu. uJesu ungumelusi onelungelo lokulandelwa izimvu. uJesu ungumelusi onelungelo lokuhola izimvu. Ngakho-ke muza kuJesu uze ekuphileni, uze ukuthi sibe nokuphila, sibe nako ukuchichima. Uma ufuna ukuphila okungunaphakade, uma ufuna ukuphila ingunaphakade, ungene embusweni wezulu, woza kuJesu. Nikela ukuphila kwakho kuJesu, uze ukuba abantu babe nokuphila, babe nawo ukuchichima. Ukuthi izoni ey'ngenathemba empilweni, ey'ngenandlela yokungena embusweni kaNkulunkulu, ey'ngeke zenze lutho ukubuyisana noNkulunkulu, kodwa uJesu uzile yena ukuthi anike lezo zoni ukuphila okungunaphakade. And lokhu ukwenze ngesiphambano, ukwenze ngokuthi afe angene endaweni yezoni. Izoni ebeyizothola ulaka olungunaphakade, izoni ebeyizojeza, uJesu ulithathile lolo laka walithwala esikhundleni sezoni, ukuze uma izoni zivuma ukuthi uyinkosi, uma izoni zimamukele uJesu, zikholwe nguye, zibeke ithemba lazo kuye, zizozuza ukuphila okuphakade. So iyona nto ebengifisa siyibuke manje, ukuthi even namanje baningi abafundisi bamanga, ziningi iy'mfundiso, baningi abantu abadukisiwe nabayiswa ekubhujisweni ngenxa yokuduka.
kepha uJesu uyena oletha iqiniso. uJesu uyena oletha ivangeli eliholela ekuphileni okungunaphakade. Amen. Siyabonga kakhulu ngokuthi nisiphe indlebe. Sibonge kakhulu nakumfowethu othatha isikhathi sakhe ngokuthi azosikhonza namhlanje. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku-YouTube naku-Spotify, Amandla Ensindiso Podcast. Ngiphinde, Amandla Ensindiso Podcast. Siyabonga.